asishiya emhlabeni. Wasishiya ngo-2012 ku-December 20. Yes. Yebo. Wayesanda kuqeda kungilungiselela nje ngibhala ama-exams ngikhumbula kahle. Yonke into ngangenzelwa uyena. Ngibhala u-matric kanti shuthi wayesethi nje qeda ngizohamba. So ngathi ngiqeda wahlala u7 days esibhedlela wayene-cancer esibeletho. Sasala nobaba, ubaba lokho elibambile iqhaza. Africa my continent. Africa my home. Sise-Africa kwi-South Africa. SiKwaZulu. SiseThekwini uMetro. La KZN ke iMetro sinavele iyodwa. Sikuleli idolophu elingapha hayi sengithi kusedolobheni. Sise-West. SeClermont la. La uyazi kwenzekeni. La ngomhla ka-15 I think kwakumhla ka-15 lapha ku-N3 e-tollgate sahlangana nomunye usisi wathi uSepati ya Sepati okwamletsana security wami lo ngigadile angihlangana ngana yangigada nje phela mayithola i2 hamba uthanda ukuhamba nobaba manje into esathi siyibona sabona angithi wafika nje lapha ku-N3 e-tollgate wadonate njengabo bonke abantu waseyasho ke ngambuza ukuthi usebenza lapho wathi uyisebenza wenza amakhekhe wafaka leyo mali wafaka imali eningi angiyazi ukuthi malini wenza amakhekhe in waseyabashiya ama details akhe kodwa into engibeka lana namhlanje ubuka ama comments ubuka inamba ama views ubuka ku Facebook ubuka ku TikTok sembuthi ay kunento especial ngalomuntu mhlambe sesithi ke ake size la ekhaya kwamletsana ngoba washo njalo sizothola ke hlali nje naye simfake kwi-hot seat asichaze ukuthi ubani usukaphi yini le special kangaka ngoba bayasha abantu lana bamazi abanye bamazi esontweni abanye bamazi udriver wakwa drive itaxi noma uyi-travel tours wenza yonke into ekhona ngaphansi komthunzi welanga kanti usemncane ake singenela ngaphakathi asame security lamp no security lapho ngigadile mhlambe lana ngihamba no behind scene lophethe camera ngali ngiphethe uhead of security wami ingane zami zombelisa yebo sanibona ingadile na kadiwe phela sengathi nama ngibe ne security lot right dadwethu into ade ngitshela abantu la masingena ekhaya ukuthi yini engibeka la sahlangana nawe e-tollgate hamba ngetruck phuthuma ma uzodonate wasimisa futhi cala nime yebo sama wethu uzodonate ngathi ukuthi wafaka imali waphatha imali eyimfumba wechijela wahamba yebo ukusizile ukuthi inamba yakho wayishiya ama details kodwa mase sibheka ama comments ayi sibheka ama views lo muntu lo khona umuntu ozoba nama comments angaka nama views angaka njengamanje we are sitting at 1.9 ku Facebook 1.9 million ku TikTok sihleli ku 1 million this is 2.9 umsebenzi omuhle kakhulu inamba enkulu kakhulu le ayi udume ngani awusithatha usibeke udume ngani ungakasho ukuthi yini udume ngani dume ngamakhekhe udume ngamakhekhe yebo hayi ngidume ngamakhekhe abantu abaningi nje bazi amakhekhe ami bathi kwabani lani mabezothenga amakhekhe usiswa amakhekhe ubani awuchazela abantu manje sikahle manje yebo mina igama lami nguSepati wakaMoletsane ikhampani yami yamakhekhe uAgape Baked Cakes yes yebo uAgape ke igama elichaza uthando laNkulunkulu yebo molibheka nje lapha kwiSgreek lichaza uthando laNkulunkulu kanti umuhle lapha esontweni ingane bakho nesonto hayi ikahle indaba yami noNkulunkulu unamanga inetwork iyadonsa udonsa ngayo inetwork yasezulwini yebo mana ke lana ke mawubuya la structure ungena phansi kwayo umphu umpheme mawuthiwa nje iSunday noma iSaturday uyokhonza ungena kuphi ngisonta lapha eFather Masango St John's Apostolic Faith Mission Indume ngokuthi sechibini echibini mawusothi father hayi mawusothi father angazi nokuthi echibini yebo okay ubani lo okufaka echibini la ekhaya kusonto echibini ubani lo oza nenkonzo sechibini mina ngikhule vele la ekhaya kusonto khona echibini ngizalelwe khona nje singabantwana bamanzi so akukho kunye
Omaningi abantwana bamanje futhi nizingwenya. Ingwenya, yebo. Ingwenya. Okay, umama nobaba basonta lapha eChibini. Yebo, yebo. Engathi ubaba kuthiwa wangena kuqala eChibini, uma walandela-ke. Oh, uma waye kwenye inkonzo. Yebo, basonto e-Afrika kuBukama. Oh, Yebo. yes, angithi ya abanye ngiyakhumbula nje nakithi kwahanjwa kancane eChibi kodwa eChibi angithi basebenzisa iwasho kakhulu. Yebo. Babe abazali bami bake baya kunomfowethu wayegula. Noma bagcina bengasontanga khona. Umfowethu omdala futhi ngiyakhumbula uke wabamningi eChibini. eChibini, Yes, yebo. basizakala abantu kakhulu. Yebo. Okay, awusho uzalwa ubani? Awusitshela abazali bakho. Oh, mina ngizalwa ubaba uPalo wakaMoletsane. Yes. Odabuka eMatatele endaweni yaseMount Fletcher eMabekong. Yes. Mese noSisibusi wakabele yena kubo yisemkhomaza endaweni yakaqiko. Mana-ke usisi wakho ungakanani ke lokuzalayo? Umambusi. Oh, uyengene kule contract yokuba usisi. Hayi umama. Obembizana kanjani? Hayi ngimbiza ngoma. Oh, Sasibizana ngoma. kusho ukuthi mabelana uyabona i-nickname yakho sisi. I-nickname kamama. Right, wena ungongakanani einganeni eyingaki? Mina ngiyowesithathu ey'nganeni ey'ntathu. So imina okugcina kumane ubaba. Oh, umuntu wesifazane Ngingumagcina. umuntu wesifazane abuza iminyaka kodwa ngizoyibuza-ke ngoba i-hot seat. Igcine kumiphi iminyaka? Ikhalenda usuyiqedile ukayiqeda ikhalenda? Ikhalenda mangiqeda kulo nyaka na-30. Okay, awungithatha. Yebo. Wazalwa wena ungena nini esikoleni? Esikoleni ngingene ngo-2001. Uma nobaba bebesebenza, ubaba besebenza amasipala eshayela amabhasi. Yes. Uma esebenza khona la eThekwini, noma ngasakhumbula igama lekhampani because washeshe wayeka ngisamncane. Oh, okay. Yebo, ngahamba-ke ngayohlala no-aunt ekhaya eMatatela. Ngafunda ugrade 1 ugrade 2. Mengifunda ugrade 2 ngo-2002 washona u-aunt. Kwaphoqa-ke ukuthi sibuye size ngala eThekwini. Oh, yes. Ngase ngafunda-ke la eClermont sengifunda ugrade 3 eDumo Primary School. Ngasuka oDumo Primary School ngayofunda eSithengile Senior Secondary School. Yes. La ngezansi kuBabthusi. Oh, yes. Yebo ngafunda khona. Ngase ngaqeda-ke khona ngaya e-SA Maritime School and Transport College. Mana uphindile waya kubi? E-SA. Ungajahi. Ayisho kahle phela ukhuluma ne-old school la. Yebo, ngasuka-ke eSithengile Secondary School ngaya e-SA Maritime School and Transport College. Okay. eSethekwini lapha eWaterfront. Oh, lapha eMtateni. Yebo. Ufundani lapho wenzani? Ngafunda khona i-international trade, i-freight handling ne-shipping ngenza lokho khona. Iminyaka emingaki wenza lonto? Ngifunde for 3 years. Yebo. Wabuya Noma yebo bekuyitifiketi ngayona i-diploma or i-degree. Yebo ngayenza lokho. Nga-apply-ke for imisebenzi emva kwalokho. Yes. Ngikhumbula ukuthi nga-apply kamasipala, nga-apply nakwenye shipping company, ngisakhumbula kwakuba igama layo ngoba engasayinakile lezi kakhulu. Kamasipala ngangithi mengithi ngiyayiphendula ifoni icime. Kwazi kaka-3 icime esandleni. Sengithi ngiyayiphendula icime. Ngabuyela khona ngithi ngiyema-office akhona ngiyobuza ukuthi ngifoneliwe nayi inamba. Hayi bathi abazi because ama-HR angazi noma u9 yini la eThekwini ama-HR kamasipala so kwaphela kanjalo indaba yami nokufuna umsebenzi. Kwamasipala ngesikhathi ngibambe kufonela mawuyibamba nje ivele icishe. Icishe. Mana-ke ushawa ibhethu umthetho wakho. Lutho baba. Oh, Angazi nje kwakungashuthi ngangadalelwa. No, ushawa i-network ikhona network la eClermont. NgangiseThekwini-ke hayi nala eClermont ngangiseThekwini. Lolu ucingo licisha uphakathi ema-building aseThekwini. Yebo. Mengithi sengiyaliphendula ucingo. Lucima uyakhatha umuntu ngale noma kuve licisha ifoni. Licishe nje noma mhlawumbe ngase ngi-answer sevele sizolikhatha noma kwakwenzakalani angazi kodwa kwakuvele licima. Baze bekufonele le inamba ivela kathathu. Yebo. Yebo. Mengibuyela khona hayi kwathiwa ama-HR awu-9 engathi babesho njalo ngalesa sikhathi. Ngabo 2015 2016. Bethi hayi angeke bekwazi ukungisiza because ama-HR maningi. Ngeke ukwazi ukuthi iphi le department. Yebo. Kanti wena wawungazi ukuthi u-apply lephi?
ngangazi ukuthi ngi-aplayele kephi ngoba ngangi-aplayele ngale emtateni. Yes. Kwakuphumile nje ayiphumile ama-post amaningi ngahamba nami ngayofaka kusho ukuthi ngaba nenhlanhla kahle kahle ukuthi ngifonelwe kodwa futhi inhlanhla ngiyazi yenzakalani. Okay. Naku sicishile ifoni. Uswenzani-ke asisuke ecishini kwefoni manje lento yakwamasipala ufuthi elinye page. Wenzani masuka lapho? Ayi ngabona ukuthi ngeke akungisiza ukuhlala ekhaya ngaqala ngasebenza-ke la ekhaya ngisiza ubaba ey'motweni ukuthi kunokuthi aqashe udriver ngoba ngikhona angisebenzi. Umsebenzi wala ekhaya-ke kusetshenzwa ngazo iy'moto kulandwa iy'tafu ngisebenza lokho. Kwathi kusuka lapho ngabona nje enye i-tour company ngiyibukela ku-Facebook. Ngingakafiki lapho bazongithethisa bathetha labantu bami la. Bazothi miyeke akhulume mina nansi into engiyifunayo yabona njengoba ngimisa nje yazi ukuthi ngimiselani basefuna nichazele akashili ukuthi u-taxi driver leyo mangingayibuzi uzodluliselapha ngathi awusichazele ukuthi wena u-taxi driver wena into uthoma ungathola umsebenzi waba u-taxi driver. Ngaba u-taxi driver ngabo umageza wala ekhaya ngasiza ubaba. Qhubeka-ke. Ngayishayela inkabi ngaba udriver wenkabi. Yes, nakho engifuna. Ngasebenza-ke kubaba ngilanda itafu wangifaka ngasishaya long distance sebenza eMatatiyela ku-Pinetown long distance. Bengisebenza lo ngimncane abantu bengidela sayi ngeke le ngane ngesifike la siyakhona omama abadala besaba. Unamanga? Yebo. Nganginalawo ama-challenge nje kusaqala sho ukuthi bagcina bejwayele ukuthi hayi umageza lo. Umageza wakhona la? Emncane ngangina-17. Ngangina-17 qeda isikole so ngina-18 ngiqala ematekisini. Vele i-license-ke senginayo i-PDP senginayo. Usunayo ngoba vele ubaba la ekhaya akadlali ney'ngane. Hayi akadlali. Okay. Uyasuka-ke manje uthi kancane emageza travel tours. Yebo ngaqala lona-ke ibhizinisi lama-tours. Thatha abantu ngikhumbula ngaqala nge-Margate. Sisuke la eThekwini sema-Gates kwasuka lapho nga-Eda saya eSt Lucia. Mana hlanganisela umuntu ebazongithethisa bathi miyeke cha ngeke ngimiyeke. Ifika kanjani ukuthi uyeke itaxi unikeze umuntu njengoba khona umuntu ophantayo la akazi ukuthi usuka kanjani i-travel tours ifika kanjani ekhanda uqala kanjani ukuyi-apply on the ground? Ngoba ngabona ku-Facebook abanye beyenza omunye eyenza ngabona ukuthi hayibo lento le ngoba yindaba mina ngizohlala phezulu omqondo iy'moto zikhona egcekeni angeke ngiqashe imoto yamuntu angeke ngilokhu nje angeke ngize ngikhiphe imali ukuthi ngiyiqale lento ngathi lokho kukhona ekhaya ngisebenzise kona ngahlala phezu kwakho-ke ngoba iy'moto ubaba unazo. Yebo. Waconvecta zona ukuthi uyishaya itafu ulungile kodwa-ke ngifaka u-travelling and tour travelling tours noma travelling and tours. Okay, right. Asambeke usu-travelile tours uhlala isikhathi esinganani lapho utravela and tours? Namanje ngisakwenza namanje. Okay. Enye side hustle. Okay. Yebo. Travelling tours amakhekhe? Nawo amakhekhe akhona. Angithi amakhekhe baba kuba nawo into weekend nama-tours futhi nawo into weekend. So mekuyikuthi ngine-tour ngalelo langa siyasebenza ngoLwesihlanu umsebenzi ube right wamakhekhe sazi ukuthi siyahamba abakhona abanye abaselo sisi bami ngoba ngisebenza nosisi bami. Bayawuqhuba umsebenzi nami ngiyuqhuba okunye eceleni. Security lapha fashion yangibuka. Mana lokhuzi. Ifika kanjani awusifikise emakhekheni ifika kanjani into yamakhekhe wena athi ushaya itaxi wena umageza wena manje itaxi uqhamuka emakhekhe manje asevela lapha amakhekhe. Okay amakhekhe nawo aqale lapho ko-2018 usisi wami athi yazi ngibone ideko kunganjani senze ideko ithi mina nokulungile sihlanganisa imali sithenge izinto zedeko siqala ideko iyona yaqala kuqala before amakhekhe. Saqala ideko mesiqala ideko abantu belowe bebuza ukuthi amakhekhe anoyenzi yini. Mesifuna ideko amakhekhe anoyenzi yini ngagcina ngibonile ukuthi no siyawadinga nawo. Idemand ivele emphakathini. Yebo. Singaqala-ke ngawenza-ke amakhekhe kanti wona azophakama kakhulu ukudlula ideko.